Okuzobe kuseqhulwini ophikweni lwabesifazane ku-ANC nguhola umkhankaso wobumbano eqenjini elibusayo. The ANC Women's League NEC took a decision to visit the former president, President Zuma, on a date to be announced at his Nkandla homestead. Loluphiko lukhala ngokuthi ikhomishana ephenya izinsolo zokugwamandwa kwamandla ombuso kanye nezinqumo ezididayo ezithathwa izinkantolo zehlisa amandla iqembu elibusayo. Ngomsombuluko wedlule owayengumengameli wezwe wathi amajaji kulelizwe agwazelwa ukuze angathi vunga emqulu ethinta umengameli weANC uCyril Ramaphosa ngenkathi ekhankasela isikhundla sokuba umengameli weqembu elibusayo. UZuma ubelokhu emgxeka usihlalo wekhomishana uJustice Raymond Zondo owehluleka ukushenxa ekulalelweni kobufakazi kuyona le khomishana. Umengameli weANC Women's League uthi ukugxeka kwabo ukusebenza kwezinkantolo akumele kuthathwe njengokwedelela umthetho. We do not want to be seen as people that are mobilizing against the judiciary. Loluphiko liphinde lwaphawula futhi nangokhoxiswa kwamacala abebekwe ilungu leANC eParliament nophinda abesesigungwini esiphezulu seqembu uBongani Bhongo. uBhongo ubesolwa ngokugwazela ohola ubufakazi ekhomishana eyayiphenya izinto ezazenzeka eEskom ngo-2017. Loluphiko liphinde lakubeka obala ukuthi liyameseka umengameli walo ngodouble thinta impesheni lwathi akekho umuntu wesifazane okufanele aphathwe ngendlela aphathwa ngayo. Kusenjalo iANC Women's League ithi izohola imashi ekomkhulu leANC Luthuli House maduze ukuyophoqa ukuqedwa kobuqembu ngaphakathi kukhongolose.